Sanibona babukeli. Njengoba nazi babukeli phambilini kwasihambisana nabo. Sibonge futhi ukuthi nihambisane kanye nathi nikhombise ukusithanda. Asewukhulise kumkhanya kude TV. Siubeke ezingeni eliphezulu. La ngizokhuluma mhlawumbe omunye umuntu ulalela izinto eziningi ngami. Walalela mhlawumbe ukuthi mina bengenza izinto zobugebengu mhlawumbe bengilokhu ngiphumelela kodwa mhlawumbe kwezinye izinto akaze ngikuveze ukuthi imaphi ama challenges engingabhekana nawo anzima egangeni mhlawumbe ekuboshweni shayekeni yonke lonto leyo. Okay, njengoba ngiyaveza ngeke ngaboshwa ngaphuma. Kune case nje la engizoyiveza makuthi izongibopha kangazi futhi izongibopha kodwa ngicabanga kanjalo ba into endala. Okunye isihlukanise babukeli lento le engitshena yona ephathana into bengiyenza into endala kakhulu kabi. Cabanga ukuthi ngisho 2010 wangakafiki futhi ngangazi nanokuthi uyokufika into ethiwa iWorld Cup la eSouth Africa. So ke umunye umuntu ke into endala engayithatha ebuyise eyenza into yamanje. Ngisho nomuntu engicathi uma uthi khona umuntu engamona I'm sure sezwe wakhohlwa ngomuntu njengami mhlawumbe sengavuselele ngoba sengibona kanje noma mayihlangana nami noma futhi ngisho abanye babesho ngihlangana nabo abantu abasangifanisa ukuthi ngabe uyi ngaba kuyena futhi engicathi abanye babasebaxola iningi lapho. Kune case la esake sayenza icase masiyenza sivumelana ngokuthi siyotshontsha into ekuthiwa zinkomo. Lezi inkomo siyintshontshe sithatha endaweni esemakhaya siyoyidayisa kwenye indawo ekuthiwa iseshowe. La eshowe kunendawo lapha noma ngingayazi ngoba umuntu owayinalo line wokuthi lezi inkomo siyidayisa khona uyedwa ngoba uyena vele wasifaka kulomoya ukuthi thina asithatheni inkomo sihambe siyoyidayisa. So thina vele besingenayo iplan yenkomo besazi inkomo ungayibamba nje inkomo yakugwazana nempondo. But umuntu wakufunda ke ngendlela ngoba phela uma ufuna imali wenza noma yini ukuze uthole imali. Alright, so siyahamba la plan siyotshontsha inkomo. Uma siphuma siyotshontsha inkomo vele wazi uma uyisigebengu awunakho ukuthi uphumele into eyodwa uma uyotshontsha. Kuyenzeka ukuthi umuntu uyahamba nje uthi ayinakho unyokulahlile athi sesiqale ngakho before sekulokho kwesibili. Ayi nangampela shothi sathi masihamba la siya plus yenye indawo ukuthi semakhaya sihamba ngemoto ukhumbula kahle mhlawumbe ngayo lezi moto ekuthiwa amathatha utata into kanjalo. Even idonsa itrailer ngemuva. Shothi lo mfo ngoba kwakungakubo lapha wayazi ukuthi inkomo zikuplas oyithola khona. Lo muzi siyakuona unenkomo unesitolo. Mbukela uzwe kahle kunesitolo lesi isitolo netavern shuthi kahle kahle thina size kodwa thina ukuzothatha inkomo. So lo mfana sihamba naye uyakwazi singena indlela sihamba thina sihlezi la ngemuva cabanga ke ebusuku lapha ikhathi kwangabobani kwangabo 2 kuya 3 kodwa nje ukuthi kwakumnyama vele kodwa kufanele thathe sekuseni. Hayi bese sihamba before sifike lapha fanele imoto siyibeke kude kwakunendawo eyihlathi ngoba wayi simehlathini angithi inkomo besifike singene emzini womuntu esibayeni masingene esibayeni inkomo ebusuku ayinawo amandla like ukukhombisa ukuthi iyalwa ayile inkomo ebusuku. Inkomo iyayilalela entuthi ilalele ilokhu inyasela umhlathi iyenza into abathi ukwetshisa. Okay, so bufika lapho bufika nje into amsifaya kanje masifuna ezu5 ngisho ezu30 la esibayeni kodwa masifuna ezu5 sizophatha intambo ezu5 sifike la sifisa igaxa impondo zonke lezi sifuna sikha bese sibayeni sikhiphe zonke sihambe nazo siye endaweni eyihlathi masifike ehlathini angithi makhathi ihambe lokho ihudile intambo nobamba intambo uyithayithele esihlahleni nakhona siyabuka ukuthi le ndawo kufanele ube indawo engathitshekile kanje kuze imoto izoba la phansi kuze masi ngoba le moto semakuyithatha inensimbi kanje ngemuva inane trailer so besilayisha kuyo lapha ngabe ngemuva silayisha na kuyi trailer ngemuva. So besifika imoto ifanele indawo ibe kanje imoto ifika ihlehle ingene ngomunge ngeback kanje siphushe phakathi inkomo siyidosa ihudule phakathi sibophele la. So sifike sibophela nje ehlathini ingakho imoto bese ipaka ehlathini silibuye vele ehlathi oh le nendawo ethe
alright hayi nangampela sihambe umuzi lo asiwazi thina saziwa yilo okuyena osifakile umqondo okutshontsha inkomo ukuthi yena nje into akayijwayele ukutshontsha inkomo into akayaziyo so une experience yena uyasifundisa manje ukugebenga ngobusha wathi futhi kunemali nalokho thina esikwenzayo so it's better ukuthi sikubuke lokugebenga asihambe so masifike siyishiya imoto la mayisala imoto siyishiye nabantu ababili most of the time inkomo kayidinga abantu abaningi idinga nje abantu abawu4 noma ababili futhi bengayithatha uma beneskill kahle but ngoba thatha sibaningani waku2 phambi ku2 emuva sashiya abantu abawu2 sashiya udriver noyedwa so mina nalensizwa lesihambe siyelezansi kulo muzi khona komsisa ubuka ukuthi ayikho into engasiphazamisa noma ayikho into esaphazamisile njengoba yena beyishila kungakubo vele lo mfowethu kanti futhi fanele ngabonakala kanti la uma siqhamuka la lo mfowethu engihamba nawo uphethe isibhamu mina ngisiphethe isibhamu isibhamu nje nalapha kahle uma utshontsha inkomo isibhamu usuke uwenza ukuthi mabe nihupa noma banibambile usuke uqhelisa abantu endleleni ngoba akudingi isibhamu ayisivayo uma sizofika la thina asibona ukuthi lo muzi lo usendaweni nje ebaleni yodwa kanti thina sikufanele masijika sizolileka igate lasegcekeni siyojika ngale ngoba sifuna ukungena sesifohla sife sinqamula ucingo lapha sikhiphe lezi inkomo siyikhiphe kulolu ucingo after sifa sintamba uyazi masisidlula la igate masijika nje ngale abokancane siyabona kunama light but nalokuthi ngoba vele kune tavern la nesitolo kungenza ukuthi ama light asesitolo and lezi ikhathi ngikhumbula kwakuzi ikhathi lezi zokuthi kuza oDecember so uyabona mawubona amalatha ngathathi asinakho mina ngangenakho ukuthi amaphoyisa nganokuthi mhlawumbe lezi izinto lezi lama fairy light lokho kukhanya lokho flicker kanjena ko Christmas uma sisithi siyavela sikanti la ngoba sifike kunendawo la le tavern le yona lesize kulomuzi sizokona kade ukubanjwa inkunzi sande kubanjwa inkunzi same time thina sifika nje kunamaphoyisa asekhuluma nabantu yonke into senze afika azoqoqa ubufakazi asethi ayahamba asezohlangana nathi sihamba ngeenyawo mase nanka amaphoyisa evele ndoda day baleka vele endaweni angaziwa vele mangabanjwa lamaphoyisa indoda niyapi ngangazi ukuthi mina kulo muzi lo gange angasali futhi ayipatrol noma adlulele makhola yakhona then after ngizosala futhi siqhube mina ngokuthi hayi ngizonje jimbi nje kancane la ngiqhela kanti lutho avela amaphoyisa athi nyam kithi amaveni inqwaba mabhunu odaki bakithi inqwaba athi mbo shuthi lo ngesikhathi emhupa wabaleka watshinga isibhamu phansi mina ngabaleka angibamba kwakubasibuza sibalekelana ngathi mina ngibalekela amaphoyisa ngoba umuntu engihamba nawo ubalekela amaphoyisa ungwaphi ndoda ayingisho ke mina hayi fanele ngisho but ngwasenseleni ngithi kuthiwa ya ndoda hayi nina la yina denitshontsha la hayi ngasikhathi sixoxe laba bamhubhila ngithi babuye sebephethe isibhamu laba mabephethe isibhamu amaphoyisa athi kimi angisithathe ngesami isandla ngithi mina hayi ngiyangithatha into engingayitholanga kimi why nifuna ngiyithathe bathi hey thathe beshoot isiphamu kwami isibhamu bengishoothe nami bese bethi angisithathe isibhamu hayi angifuni ukusithatha kuthiwa wena manga uzosithatha wena isibhamu okay lo mfo begcine bengamtholanga futhi bengibuze ukuthi endaweni ngifika kanjani ngichaze ukuthi endaweni no ngifike ngaye lo mfo mina ngivakashele niyayihambela nje nami ngihamba naye mayibalapha namfanele ngibaleke angazi umuntu mina la bayibuke inseleni nasemakhaya le ndawo ngisho kuyona obilenga komntu bayabona ukuthi hayi lo muntu vele uqhelelene ngeke vele ngempela and futhi endaweni bonke abantu laba babelapha babe sebefuna ngisho ukungishaya kwasho manje bashe bangifake eveni ngaphakathi kodwa bonke besho ukuthi yabona phakathi eveni ngikhumbula abantu babethela ngamanzi abanye benithela ngenhlabathi ubona labantu bafuna nje ngempela ukuthi khona indlela ukwekwabula babe ngayikwabula besho bathi asimazi yibo lapha yabo kala abantu abafika bazotshintsha batshontshile badubula kusho baba lapha egcekeni so bahamba futhi nemali into bebeyithatha into bebefuna baphuma babaleka ngemoto hayi mina kuthiwa ke lesi sibhamu manje kufanele kube yesami ukuthi mina fanele bengishuthe ngisiphethe hayi bengithathe masifika sifike empangeni befike benza izinto zabo bengifaka evenini enye behambe nami bekule ndawo kuthiwa isolwandle ePD kundawothi sePD nolwandle bengithathe bengangiqala futhi ukwazi ukuthi ePD kunendawo ethi iPD nolwandle bangithatha bangisa khona amaphoyisa ukhumbula ukuthi ngithe ikhathi bekungabo 1 2 afika amaphoyisa mhlawumbe ukufika kwethu lapha mhlawumbe safika ngo 3:30
noma ngo-3 angikho sure phela ngangasaphethe ifoni yonke into yasenze nami ngase ngithukile. Mase sifika lapha ePD befike bengilalise phansi. Angaze ngishawe ke vusa empilweni nami kanje mina iphoyisa. Nokushawa nje ngishawe ngempela ngaze ngishawe. Kuthiwa ngithathe isibhamu angivume futhi ukuthi mina yimi bengiganga lapha. Ngithi mina angaze ngigange mina. Akaze nithole isikhali kimi. Lesi sibhamu nisithole lapha nisithole into bengihamba naye. Ngizomazi ngani ukuthi mayiphethe isibhamu ukuthi usiphatheleni. Bangishaya yabona vusi babengishaya contact wa ishubhu. Babefika beyifuthi paper spray kanje phakathi. Ichubhu leli kagandaganda noma le moto mawazi ichubhu. Befike bengiboze ngalo kanje bengivalela. Bengilalise phansi ngesisu ngapha ngifaka soza nkosi ngapha ngemuva ama handcuff. But mase ngifuna ukukhuluma iqiniso ngizofenda kathathu. Ngithi 1 2 3. So ngoba ngilele ngesisu fanele ngifende. Yabo? Nangempela. Bethi indoda yini ethi ngikanga lapha? Ngithi mina cha. Hayi, ngapha ngiyashawa, akucinile ukuthi ngifake ishubhu, ngiyashawa. Inyawo luqhuma la, yabona vusa ngalendlela ukuthi ngathi uma sebengidedela, mangithi ngivula amehlo kanje, ulwandle kunalama light abakhona ulwandle abomvu, yabo ababomvu. Kodwa ngesikhathi ekhanyisa emanzini kanje uyabona awabi bomvu akhombisa ukuthi ayakhanya. Lawo malathi ngase ngibona kubomvu mina yonke into. Ngisho nawo umuntu ngase ngimbuka, ngase ngibona ngathi amahlane inyembezi. Inyembezi antu moyibuka la uyabona ukuthi kunenyembezi kumhlophe athi mina ngase kuyigazi kwangasekho ilento le. Amehlo mangombuka nje kanje kahle kahle kwase kubomvu yonke into engangiyibuka. Ngashawa ngalendlela ukuthi cabanga ukuthi ngafeinta noma ukuquleka kaningi lapha. Futhi nginenkolelo ukuthi ngakho kufanele ngibulawe that day. Usuku lami lokufanele ngabe ngahamba ngale emhlabeni ngoba ngendlela ngangishawa ngangashayiswa ukuthi ngisazodedelwa ngenkantolo ngiyokhuluma ukuthi ngenzele icala ngiyothetha icala cha laba sebengishaya nje uma ngalivuma kufanele ngife. Yabo? Ayi nangempela hayi bengishaya mfethu ngifende ngathatha ngenzele ukuthola umoya yabo. Bengikhiphe ishubhu ngithi ngisakhokha umoya ngithi ngibani lapho ngesikhathi ngisho ngiphefumula inhlabathi iyangena nje emlonyeni iyangihisha singene nje esifubeni ngoba phela ngilaliswe ehlabathini. And la ndawo leyavusa abantu ababhukubhukudi lapha kwalona laselikhomba ukuthi lasekunenkinga ukuthi abantu ngeke besabhukudi sho nje abantu basekufanele kwasekuya lo risk hayo kahle kahle mina ngiyobhukudi noma umuntu odobayo kwathi usekufuna ungathi kuyakhanya kanti shuthi angazi noma idlozi lami noma yini kanti lapha yonke into bayenza la kunomlungu odobayo uyabuka lo mlungu uyadoba evele lo mlungu wase Flixstein evele lo mlungu eze uyabona phela abantu ukuthi bangishaya manje and shuthi ngesikhathi ngifika bengisenokunqasha manje uyabona ukuthi ngisanqasha and lo munye uphethe ugodo uyahamba kanje ngapha eceleni kwami uyahamba so lo mlungu shuthi eyibuke lento eyibona no ayikho right ngizokutshela lo mlungu waye ngekho right ethi la ibona ukuthi ayikho right lo mlungu unengane yomfana advocate so umthetho nawe uyawazi ingane yakhe so efika mayifika lo mlungu uphethe ifoni yakhanya ekhuluma lo mlungu ethi no nimshayelana lo mfana kanje ngaleso sikhathi ngangimuzwa kude vuza yabo ubona uma ungena amanzi endlebeni ngangimuzwe ekhuluma kanje lapho ngesikhathi ngilele ngithi futhi lo mlungu obefikile nje la ngithi wethu ngoba la ngabona ukuthi amehlo ami asegcwele igazi ila yena ngase ngimbuka yena wayebomvu umlungu andabothi ibala ngokwebala mhlophe but kodwa lapho wayesebomvu red njengegazi yabo kubuye nezinto ezingisithayo lapho kukhomba kwase kunamehluli lo mlungu sethe ekhuluma muzi ngathi ngisemanzi ngathi amanzi angene emadlebe ukuthi yabo ayi ekhuluma lapho ekhuluma esho lo mlungu lento enenza i-wrong lo mfana uma kuya ngokuthi ulenzile icala akaboshwe okwe nokumthatha nimfake lapha edoksini nihambise ifile yakhe ukuthi uboshelweni kuba uyimantshi ethatha isinqumo ngalo mfana anina anikwa istate sinayo yonke imali okukhulumisa lo mfana iqiniso kumbotha unamanga noma neqiniso nehlulana ukwazi nibona kungcono nimshaya ngoba esenjelo leli bhulu ngesikhathi liya record uzwe kahle ayibezama ukuthi bafuna ukuliphazamisa kanti nebhulu lesibhamu sokuzingela sesemthethweni futhi sokushaya inyamazana nomunye umakhelwane wakhe futhi beba u2 bafika babala bathi no lento wrong base bethi laba okay base babathatha okay lo mfana siyamthatha simbuyisela kuphi manje epolice station lathi lebhunon niye mani kanje la hamba la ngene emotini yalo imoto cabanga ukuthi sangena la
la moto angazi babe ngayiboni ngani futhi lele bhuti la fika ifaka nje endaweni engaphansi ihlahla zalapho la nje ziphansi ngoba ngisho mina mangihamba ngiyagoba kanje futhi nje wayifaka kanjalo eyifihle bahamba bayodoba ngale so mase sibuya la esengena kule moto hawu le moto hayi le moto ngayibona le moto ngisabhekela yazi ngaba ngishaya ngisho kangaka ngaleso sikhathi vusi angisamhlezi ngezinqa manje evenini ngilele ngohlangothi khumbula ukuthi bengishawa ngilele kanje bengishawa ngapha kakhulu shawa ngapha ngishawa nasekhaya so sengilele ngohlangothi sengiqamele kanje lo mlungu usenze wanginikeza nengubo ukuthi at least ngibeke yona ngoba uyabothi ngiyableeda futhi nomzimba umsubukuzeke kakhulu escape angisigqosa debo saphela inkani hayi ngilaleke kanje ihambeke nami kanti lo mlungu uyasilandela ngemuva yabo mina nje angiyakuthi senzela ngasayiboni kanti lo mlungu uyasilandela ngemuva ayeze lo mlungu le moto uyenza shuthi amaphoyisa kahle ayesefuna ukuthi eshintshe iposition yabo kanti asebona lo mlungu uyasilandela futhi endlini bekhulume lapha ngangaseza bathini lo mlungu ebe umuntu ongathi uyajika yaphinde buye lo mlungu ezela hayi lo mlungu lapho sekuyaqala manje sekufuna nje ukukhanya yabo hayi bese lo mlungu mabehamba nami bezibefike nami ke empangeni mabefika empangeni lo mlungu afike engene eqala empangeni abamela ukuthi uzobavulela icala ukuthi bashaye amaphoyisa omthetho kade eshaya umuntu akekho umuntu oneright ukuyithathela umthetho ngezandla bebeze bambe eceleni unevideo phela yebo sekuphoqa ukuthi manje la kukhulunyiswana ngoba amaphoyisa azobuthi and lo mlungu ngesikhathi eqeda ukusho into wasuka wahamba mina ngaleso sikhathi ngaphuthunyiswa esibhedlela ngayiso esibhedlela mangibuye nala bavele sebezoshintsha ishift sekuzongena abasemini so behamba nabasemini bengishintshe ngisesibhedlela lo owayengigadile ngagada umuntu wayesengena i-day shift so mangibuye kuyina shift ebuye la wena shift ezekime esibhedlela kanti lo mlungu sehamba wangale bafika bakuthola umlungu ukuthi umfana wakhe advocate and uzobabopha ayikho indlela wathi uzobabopha wathi shona mfana ngakugwetshwa shona mfana ngenzakala ngayo nje ngafa nina senibushe yonke into la kwi record kanti umfana wakhe ke bayamazi ukuthi sengekhohle nje isibongo phela English ake ilanguage yethu into engengifaka kakhulu ekhanda kodwa yena wayikhombisa ukuthi lo mfana engakhona ukusuka ngisho state kufanele sivikele abantu esona sehlukumeza abantu alright so bese mangithi ngisahlezi kanjalo efike lamaphoyisa wona lawo futhi ayifikile ayihamba nami efike nje ngokuphelele kwako benjalo nangu nalomlungu afika kusemini abentambama afika efike ethi kimi ndoda ngoba icala uyaliphika kungcono sikudedele uhambe ekhaya ngoba nathi indlela besenza ngayo besizama ukukhombisa ukuthi sifuna uvume iqiniso ukuze manje ubosha babanayo indlela yokubulala ingqondo kamaphoyisa athi noma ubosha besenzela ukuthi ubosha isigwebo esincane mhlawumbe uzothola isibhamu sebengitshena bona ukuthi isibhamu yabo asinanamba mhlawumbe uzothola ukuthi nje iposition yesibhamu mhlawumbe uzothola noma 7 years kunalento eniyenze lapha nibulala umuntu nanatshotha nahamba uzothola life sentence or more uyabo ngathi mina still ngiyangithethe angaze ngiyenze lento angiyazi kwathi kulungile singabe sisaphikisana ngoba inkantolo izokuthola unecala hayi ke besho ukuthi nabo kungibeka isandla noma ngingavumelekile kodwa nabo indlela abasebenza ngayo bangiphatha kahle ke futhi laba bantu embelelo ngoba nganikeza imali of 15,000 ngathengelwa nezempahla zami ngakhishwa la ngayiswa chemist bona basayina incwadi ukuthi ngiyaphuma ngoba esibhedlela mawungena fanele ube nencwadi ukuthi uyaphuma futhi udokotela uboyena osho ukuthi lo muntu userathi usengahamba mina udokotela wayebhala ngokuthi bona bakwazi ukungikhipha phela futhi abantu bakahulumeni bayasebenzisana so bangikhipha ke bangese chemist bafika bachaza inkinga ngihamba njalo nabo bahamba ngemoto manje eprivate abasahambi ngeveni umlungu manje bebeqeda umlungu engithatha umlungu engifake emotini yakhe engibuza ngihlala phe ngimtshela engitshene ukuthi uyena owenze yonke lento ngoba laba bebenza ubugebengu uthi umlungu bebefuna ukungibulala abantu bengiqibe ngingaziwa lapho lwandle bese kuba sengathi umuntu obulawa abanye abantu nje waqithwa lapho bese kulokho kuvula ama case number inqwabo wathi la South Africa kusho lo mlungu wayila South Africa mongabona nama case amile lokuthiwa agcine ngaphuthulwanga noma agcine ngingacacanga indaba yawo so ke yena uyena othela labo mabeqhubeka nokuthi bayangibopha yena ufuna kungabikho la le case number so mabe ngibopha nawe uyababopha and uthi yena mina mangifuna ukuvula icala ngilivule yabo
manje kuyazi ke mina ngalezi ekhada fuqama ngangisayiganga ngisaba nje into ephathene nephoyisa ngoba kuningi vele bekuzovela nami ehayili ngisalandela le process yokuthi mina ngifuna ukubabopha lapha mhlawumbe ngangizothi ngisavulela icala kuqhamuka ukuthi ya navele kade sikufuna uzolithetha ngapi icala yabo so mina sengibona sengithola ifreedom hayi sengiphumile ngiyahamba kunandaba ngajabiswa naye imali ke vusi ngoba ngiyinhlungu zinjalo mina ngihamba ngoyiphuzela utshwala ngakhohle senginemali yabona ubamba 15,000 ngalesa sikhathi ngangumalume endaweni ngase ngijake ukuyokhombisa ukuthi sengumalume alright ke hayi ke ngagula amaphilisi ami ngangiwaphuza notshwala inhlungu ziqeda utshwala so okunzima bobunye bezinto engengaganga akwakufanele ngithi noma man ukuganga ake ngiyeke but ngoba akekho umuntu wayehlezi nami vusi elokho engitshela ndoda yeka umuntu wayeseduze kwami umuntu wayethi ndoda fanele manje sishintshe indlela yokutshontsha ukuze sizoba nemali yabona ilanguage esikhuluma akusiyayeka sikhuluma ilanguage ukuthi sifuna ukushintsha indlela yokugebenga siyotshontsha okuthemba okumore kunalokho esikwenzayo akekho umzali ongitshela ukuthi njalo endoda qaphela la ungakwenzi wena nto akekho babe khona yebo abantu la ngidlala khona ibhola uthi indoda wayesingakutholi ngenxa ukuthi ngibe ngiyoganga yabo nasemdansweni wayesingakutholi hayi suka mina nginendlela zami abangazi bebatshene begcine bethi indoda afanele uzama ukubuyela nganeno kuyeke ukuganga siyabonga.